Ngilele ebusuku, ngiyaphupha. Ngiphupha ngisendaweni eyimpophoma. Amanzi ayezihlikela kule ndawo. Le ndawo inokuthula, ine-peace, uzwa nje ukugeleza kwamanzi. Uma ngabe ngithi qala kule ndawo ngikhona ngisasephushweni, ngibona omunye urawundi obekiwe wathi chwa wodwa. Lo rawundi ngaphakathi kukhala igubhu, kuyagidwa ngaphakathi, kuyakewulwa. Kunendoda bayambiza bathi umkhulu Khehlemanzi. Ayi uyagida lo gogo, uyagida lo mkhulu, uyagida lo mkhulu, uyagida. Yazi ngivelane ngiphaphame. Yazi uma ngabe ngiphaphama iyangidina mani lento because senginokuyiphupha isikhathi eside, senginokuphupha le ndawo nokuphupha lento eyenzakalayo. Sengiyayibuza ngaphakathi kumina, asho ukuthini lamaphupho? Ngikhathele iwona, mina ngumzalwane ngikhuliswe ngenkonzo ekhaya. Lezi zokugida akusizona ezami lezo, angiyingeni lezo zokugida. Ayi ngilaleke futhi the following day. Ayi mase ngilele ngicela ukuntshela ukuthi angazi kwenzakalani. Ngayibona ngisho ngesikhulu ispeed ngihamba kwaze kwashaya iy'ntatha. Ngangena kuloya rawundi mangabe sekuyintatha. Ngena kuleya rawundi ngifice uKhehlemanzi uyagida laphayana. Ngifike ngimjoyine. Angazi mina ukugida ukuthi ngakufundela kuphi, kodwa ngafike ngamjoyina nje ngagida, sagida sobabili. Kwangathi into engizwa ngaphakathi, kwangathi mase ngifike endaweni e-right, endaweni ekufanele ngibe kuyona. Mengabe siqeda ukugida khona laphayana kuloya rawundi othe iqekelele, angihlalise phansi ubaba Khehlemanzi. Angitsheleke athi Nonhlanhla Mbonambi, mntanami, unesiphiwo wena. Unesiphiwo esikhulu, isiphiwo esibabazisayo. Kudala abantu abadala bakithi bengitshela ukuthi wena uzofika la endumbeni. Kudala ngakulindela. Kudala ngalindela ukuthi ngikwamukele. Ngiyabonga ukuthi usufikile-ke uzofezekisa iphupho abalibekile wena. Umvelinqangi kanye nabadala bakini abalibekile kwena ukuthi ulenze, uphilise abantu emphefumulweni. Yayimningi imibuzo enganginayo ekhanda ukuthi ngifike kanjani la. Kodwa kwakunelento phakathi kumina ethi Nonhlanhla Mbonambi usekhaya la. Usekhaya manje. This is where you belong. Hey, ngicela ukuntshela ukuthi ubaba uKhehlemanzi angithathe ahamba yongezisa emfuleni, athi okudala kusala la emfuleni. Angigezise, yazi wathi eqeda ukungezisa ngazizwa ngiyisidala esisha, ngazizwa ngizelwe kabusha. Ngicela ukukutshela ukuthi ngatshela ubaba uKhehlemanzi ngathi hayi mkhulu, ngizocela ukuthi ungishiye la kancane la emanzini. Ngithi nje ukusala, yazi kunale connection enginayo nale ndawo. So nje I just don't connect nale ndawo. Ake angishiye ngempela-ke uKhehlemanzi, ubaba Khehlemanzi, ngisale-ke emanzini bakithi. Ngimagina, ngicabanga. Yazi ukukhala kwaleya manzi lawayana bekhala ngenye indlela esoothing man, ngenye indlela emnandi engenza ngiconnect ne-nature. Like I was so connecting naleya ndawo. Ngaba namaphupho amaningi kuyona leya ndawo. Ngaba namaphupho amahle, amaphupho okuphilisa, amaphupho okuphilisa abantu, okulapha. Ngicela ukuntshela-ke sengiyaqala-ke manje ngifunda i-procedure ukuthi kusetshenzwa kanjani, kwenziwa kanjani, sithini isiphiwo sami, ngisisebenzisa kanjani. Uye-understanda yonke lonto leyo, sengifundiswa nokuthi isiphiwo lesonaso uzosinecherisha kanjani, uzosikhulisa kanjani, uzobanakekela kanjani abantu. Ake bakwethu ngigraduate-ke. After like abantu babegraduate after 6 months, kodwa mina ngagraduate after 12 months. Ngigraduate after 12 months. Ngiphume selokhu ngafika ngalela langa laphaya. Ngiphume ngihambe-ke manje sengiyoqala-ke manje sekumele ngibe nendumba yami, ngibe nesigodlo sami, kube khona abantu abazofuna usizo, ngibasize, ngibaconsulte, ngibaphilise abantu, ngenze lento ubaba uKhehlemanzi athe ibekiwe kumina. Angihambeke ngempela uKhehlemanzi athi uzofika esigodlweni sami, kuzovula isigodlo azongivakashela.
kunemfihlo ekumele ngisherele yona. Yazi ukuthi ubaba Khehlemanzi bengimhlonipha ngalendlela le yokuqala yokugcina. Ubaba Khehlemanzi ubeka ubaba la kumina, beka umzali ongizalile eDlozini. Ayi ngihambe-ke bafethu, ngathi mangabe ngifika kwaqala manje abantu bathi bhu, abantu bezoconsulta, abantu baconsulte ngibasize. Akakafiki njalo uKhehlemanzi, usangithembisile ukuthi hayi uzothi nje waqeda izinto zakhe mangabe aseqale-ke manje eze. Hhayi-ke ngempela ngibhizi ngiyaconsulta, ngisiza abantu lana ekuhlaleni, abantu bayafika ngiyabasiza, bayaphuma badedelana. Wathi umkhulu uKhehlemanzi mangabe efika la endumbeni yami, uyababona abantu bahleli bakhuwishile ngaphandle, abantu bazofuna usizo. Athi uyazi ukuthini Nonhlanhla mntanami, ngangazile ukuthi vele there is something ngawe, khona into especial ngawe ebekiwe la kuwena. Ngijabule-ke nami, yazi ukuthi mangabe kuwukuthi umzali uyena okupraiseayo, like the joy oyifilayo, ubumnandi obuzwayo. Ngicela ukunitshela-ke uKhehlemanzi, ubaba Khehlemanzi mengangitshela lokho, mase yangitshela ukuthi hhayi-ke ngizokhuluma imfihlo nawe, imfihlo yakhona la ekuphiliseni. Ukuthi uyabona njengoba ngingena abantu bezobona nani imali engenayo cause bahlola ngemali encane iphelela lapho. Kodwa-ke ngifuna ukuthi manje ushintshe i-strategy, uthagethe o-businessmen, uthagethe abantu abaphezulu, uthagethe abantu abanemali, uthagethe iy'ngane zabo abantu abanemali. Hayi ingidideke manje lento mase kuthiwa uthagethe. Sengiyambuza ubaba ukuthi ngabe uqonda ukuthini ukuthi uthagethe? Ngoba phela ngilana ngisebenzisa isiphiwo, ngisiza abantu abasuke bezocela usizo, ngibalekelele ngaloko abafuna ukulekelelwa ngako. Ubaba angitshela ukuthi angihambe ngiyoyimunyunga lonto leyo, ngicabange mase ngiyeza kuyena ngimvakashele, uyobe sengikhombisa la ekwenziwa khona ukuthi kwenziwa kanjani. Ake bafethu ngisale-ke ekuhambeni kwababa lehla izinga, after ubaba esehambile lehla izinga lokungena kwabantu lana bezocela usizo, lehla izinga. And uyayibona lento le sengijulile, ngidiphu kuyena lento le yobusangoma, kulento yomngoma ngidiphu and ngiyayifila and sengiyayithanda-ke manje. This is my profession, understand? And ebungomeni bami mangabe ngiqala ngenkathi ngingena abantu kuke kwathi ukungenisela imali, ngaze ngaqala manje nga-extend umuzi la engihlala khona, nga-extenda. Uthe umuzi mangabe usuphakathi nendawo wafika ubaba Khehlemanzi. Emva kokuhamba kwababa Khehlemanzi ama-consultation athi ukwehla manje, iyama neproject yami, indlu ithe gengelezi. Kwaba yisona sikhathi-ke sokuthi ngimunyungu ukuthi uyayiqonda ukuthini ubaba Khehlemanzi mengithi kumele ngithagethe ama-clients a-powerful. Cela ukunitshela-ke ngihambe-ke ngiyomvakashela, ngisho ugobela wami phela uyangizala eDlozini. Ngihambe ngiyomvakashela kubaba Khehlemanzi, ubaba Khehlemanzi angitshele ukuthi hayi ngizokuthatha khona ngizokuyisa khona. Sihambe sobabili vele abantwana bami ngiyabathatha ngibayise kuleyo ndawo, because ukukhula nokuphakama kwabantwana bami ukuphakama kwami ngibe umkhulu, ngibe ukhokho khona la eDlozini. Ake ngempela ubaba Khehlemanzi angitshela ukuthi angizoyilungiselela uhambo ley'nsuku eziwu-7. Hayi ngibuyele emuva-ke nami ngiyilungiselele. Uthe uzongithatha, abangesangitshela ukuthi siyakuphi. Hayi ubaba Khehlemanzi angithathe, ngicela ukunitshela ukuthi seqe ibhoda. Vele mangabe uthwasa laphaya kababa Khehlemanzi, mangabe uphuma nje kuthiwa into yokuqala lungisa i-passport, because ikhona eminye imithi embiwa ngale kwebhoda. Abadala bayokubonisa mangabe sekumele ukuthi uhambe uyoyimba ngale kwebhoda, but nje immediately mungena endumbeni yakho i-passport ayithi nca emntwaneni, ayibe khona. Sihambe-ke nobaba Khehlemanzi, ngicela ukunitshela ukuthi seqe ibhoda. Ngeke ngintshele ukuthi yakuphi, senzofuna ukuyoyeqa nani. Seqe ibhoda-ke nobaba Khehlemanzi. Mangabe siqeda ukwehla ibhoda sihambe bafethu, siyishiye imizi. Uyakwazi ukuhamba udundubala ubone ukuthi cha la ngihambile. Ubaba Khehlemanzi sihamba ngebhakhi yakhe ngiqozumela, understand? Ufakile full tank, mesifika egarage ufake i-full tank, kanti nala ebhakhini zikhona izinto zawo diesel webhakhi yakhona. Sihambe-ke manje nobaba uKhehlemanzi sihambe
size sifike kwenye indawo eyisigange. Hayibo, kanti uzongenzani uGobela? Siwaye siye egangeni, sihambe bafethu. Uhambe endaweni ezekushwaqa iy'nwele, understand? Ayisathi uma ngabe sifika kule ndawo, mesifika-ke sifike eparking, hayibo indawo inkulu iyaphila nje, kunegate elikhulu. Sifike lapha kwi-parking, ubaba Khehlemanzi angitshele ukuthi yabona njengoba sesingena la, imoto ipakwa ngaphandle. Njengoba sesingena la, akusekho ukubuyela emuva. Immediately uma ngabe ungena la, akusekho ukubuyela emuva. Ake sihambe-ke nobaba Khehlemanzi. Nami ngiyafuna ukuzwa lento le. Ngiyafuna ukuzwa le mfihlo le yasephehlweni, imfihlo yobusangoma. Hayi singeneke. Singene kule ndawo. Mangabe singena kule ndawo, ibafethu le ndawo kushunqa intuthu ngaphakathi kudark, you understand? Kudark, kunabantu bahleli lana, you understand? Bahleli bagonqile labantu. Hayi-ke sifike-ke ubaba Khehlemanzi ashashade komunye wabo. Sibona sekuqhamuka indoda, isilanda indoda ifike isinikeze ikhona lethu nathi sinobaba Khehlemanzi. Hayi kube kufike khona umuntu ofika asigeza iy'nyawo. Asigeza iy'nyawo. Hayi mangabe qeda ukusigeza iy'nyawo hayi-ke sesiyanamukela i-DNA yenu isikhona la, senabasekhaya ngokugcwele ngokuphelele. Ahambe nalamanzi asigeze ngawo iy'nyawo lo muntu. Zisala iy'nyawo ayisuliwe, iy'nyawo zimanzi zinjalo. Ake qhamuka omunye umuntu asiphothele ukhukhu olwami nolwakhe ubaba uKhehlemanzi nesiqeshwana nje seragi nomcamelo. Hayi sesiyaqonqoluza siyalala khona la. Aphinde lo muntu ahlebeke ukuthi hayi-ke uzofika-ke ozonilanda phakathi nobusuku, anithathe andlulisele esitephini esilandelayo. Nilale obenyoni, nilale nje nithi quthu. Hhayi-ke ngalala-ke mina, kodwa nje ngilela amehla kavale ukuthi kwenzakalani, ngikuphi la. Ubaba uKhehlemanzi wahlala nje ngezinqa, akazange nje wabuthi quthu, akazange walaya down. Hayi ngempela-ke ifike-ke ingelosi yakhona ebusuku. Ugqoka okusabheshunyana nje, understand, wasegqoka imjiva yengubo, ingubo ezinkulu ngaphezulu. Afika sithatheke lona, aqhubeke nathi siyongenisa kwenye indlu. Uyabona le ndlu esiphuma kuyona, asiphumanga ukuthi siphumele eminyango. Kunepassage elide elihamba khona la ngaphakathi, kodwa izindlu ezakhiwe isintu, kodwa isintu esihle, yabona kushunqa intuthu khona la ngaphakathi. Yabona ubaba uKhehlemanzi ungitshelile ukuthi wangena la akusekho ukubuyela emuva. So isibindi kona iyathusa le ndawo yokushaqwa inwele, angazi kwenzekalani. Isibindi kodwa nginaso. Singeneke kulenye indawo. Ngisho ngihamba noGobela wami, umuntu okuyena wangitshengisa indlela kuyona yonke le journey, so nginayo uGobela. Mesifika kuleli gumbi leli esiswa kulona, sifika kunesihlalo, kunomuntu obhekele, asimboni lo muntu. Aqale kuGobela akhulume ukuthi hayi ngihamba nomntwana wami lana, uzobona imfihlo yasedlozini, uzofunda ngemfihlo yasedlozini. Ake lo muntu akhulume khona ebhekele, asimboni lo muntu. Athi hayi-ke ningadlulela egumbini elilandelayo. Ayimsifika ngale gumbini elilandelayo siyafica kugcwele abantu, vele abantu bahleli kuyiqephu zabo, amacansinyana baphethe neziqephu zabo zamaragi, understand? Ake sihlale-ke nathi lapha Nkosi yami sinobaba uKhehlemanzi. Hayi ngempela lufike kolethu ukhukhu neragana, kufike kwethu. Hayi-ke sesiyatshela ukuthi hayi singathi ugozololo sivale amehlo, ngasasekuseni liyaqala iklasi. Bonke labantu abalana bafikele ukuthi kuzoqala iklasi kusasa. Kuthi kancane kumina ukuthi lana kuzoqala iklasi kusasa. Hayi-ke ngempela sinoKhehlemanzi, nathi siqonqoluze njenga everyone, but uKhehlemanzi nje uhleli ngezinqe. Yibona leya ndoda ayicwayizi, ayenze lutho, ayilali. Hayi-ke mina-ke nami ngiqonqoluze, ngiyabona abanye abantu sebelele. Ubuthongo buyisela-ke bakwethu, bufike-ke kumina ubuthongo, ngilale khona ngikuloso simo. Hayi sivuke ekuseni, sitshengiswa amagumbi okugeza, abasifazane ngala, abesilisa ngala. Hayi kugezwe-ke, maseke sinikezwa amabhaya akhona, seliyaqala-ke manje iklasi. Mangabe liqala iklasi, laphayana kufundwa udaba olwangithusa, langishaqa udaba lakhona ukuthi kumele thina abantu sibabize ukuthi beze endombeni yethu.
ugwebela wami usesenzile istep sokuqala ukuthi anginikeze umuthi lo obukade ubiza abantu ukuthi beze endombini yami. Uwenzile umsebenzi wakhe. So manje sekumele kube umina engilandelayo. Emva kwaloko kumina ekumele ngizenzele ngokwami ukuthi abantu bafike endombini. Ayibo. Ingixakeke lento le because mina ngangazi ukuthi ngiye lapha ngesiphiwo and ngiye lapha ngesiphiwo ngafike ngafunda ngapractice and mangabe sengibuya ke lapha sengivule yami indumba. That's why abantu befika bezoconsulta. It's because kunalento ebatshela ukuthi nginesiphiwo or kunale confirmation eyenzakalayo. Ake ngempela kufundiswe ukuthi umuntu you must have your own target ukuthi utarget abantu abanjani. Mangabe utarget ingane zezigwili, igwili izokwazi ukuthi ibakhokhele imali yokuthwasa. Utarget ingane zezigwili, utarget abantu aba-affordayo. But there and there kumele uqhamuke uvele njengomuntu olungile, abanye ubathwasise mahala, ucommunicate, uconnect, ube nje isibonelo esihle emphakathini, ube umuntu omuhle emphakathini, abantu bakuthanda, abantu bakuvotele emphakathini. Mengithi bakuvotele angikhulumi ngepolitical party, ngikhuluma ngokuthi abantu bakuthande, bakulwele, bakukhulumele emphakathini. Ngisho kungaba khona umuntu othi lapha kuleya music bangomsindo ngalezi ngoma zakhona ngegubhu zakhona, wena akube khona abantu emphakathini abazovela nebakukhulumele, bakumele. Ake bakwethu siyalifunda iklasi leli ukuthi you must have i-target yakho, and i-target yakho uyibize endumbeni. Ifike i-target yakho, ifikele maqathatha. Mangabe uwenze njalo uyobuwenzile umsebenzi okufanele nomsebenzi kumele ukuthi uwenze. Umsebenzi uqhubeke uye phambili. And then wena into obuyobe usuyenza afterwards kuyomela ukuthi uhlabe njalo, uhlabe waya. Uhlabe uchithe igazi. Leli gazi ke kuyobe kuyona ndlela obonga ngayo. Ngibe nemibuzo eminingi ke manje ukuthi kahle ngempela mina nginalo yini ubizo. Ngiyawufuna lo muthi, ngiyafuna ukuphephetha abantu. Kodwa futhi ngibe nale picture yalo yamuzi wami isithabathaba singaphelile. Ngibe nepicture yale yamoto bese ngiqalile ukuyithenga ukuthi afterwards i-installment ngizoyi-afforda kanjani. Because umsebenzi lo engangisebenza maka sengibuyele kuona angeke uzufane nemali ebekade ngiyenza endombeni. Ake bakwethu ngibuyeleke nami endumbeni, sengiyabaphephetha ke manje abantu. Ngiyabalanda, ngiyababiza. Sekuneqembu ke vele eliscouthayo, you understand? Iqembu eliscouthayo liyangibukela ukuthi ubani, unjani, ini. You understand? Sekune database abantu engibaphephethayo nabantu engibabizayo la endumbeni yami. Bafethu seloko ngiyenza, ngiyababiza abantu, ngiyaphephetha, ngiyabahlabela, ngihlabela amadlozi, ngihlaba inkomo, ngihlaba ini, ngiyahlaba. Hayi kufike isikhathi sokuthi sekumele ngihambe ngiyovuselela, kumele ngiphindele kuleya ndawo leya. Cela ukuntshela ukuthi phela manje sengiqualified, angisadinga ugobela ukuthi ngibuyele lapha. Ngisho i-DNA yami siphambili, sebengitshela usengayifikela ngokwami. Angihambeke bafethu ngiye laphayana, ziningi izinyanga izangoma nezinyanga engahlangana nazo kuleya ndawo. Mangabe ngifika kuleya ndawo sengilandiwe ke manje egumbini, manje asisabi iklasi la wonke umuntu, sekuba wena wedwa naleya ndoda. Kunale ndoda le eyayihlele esihlalweni ibhekele usubhekana nayo ke manje ubuso nobuso. Le ndoda ke ingitshela ukuthi ngiyalazi udaba lokuthi kahle mina isiphiwo anginaso. Ibona abanginikeza amandla esiphiwo. Isiphiwo angizalangwa naso, amandla ngibanikezwe yibona. So amandla ayakhokhelwa. Le inkomo nezimbuzi nezinkukhu engiyihlabayo azisekho enough. Bazocela ukuthi bahlaba abazali bami boyi-2 same time ngoba sebegugile, igazi labo alisanayo ivelu kangaka. Bazocela ukuthi babahlabe, bazoshayiswa itruck, bendawonye emotweni, badlule kanjalo emhlabeni. No ways bakwethu, no ways. Kanti ngisebenzelani kangaka mase ngizophinde futhi ngilahlekelwa abazali because ngisebenzela bona, ngisebenzela umndeni ukuthi sibe happy, sijabule njengomndeni.
Ayike isho-ke le ndoda ithi isinqumo sekuyesami, otherwise konke lokhu enginako abanginike kona kuyoshabalala, kuyophela njengamanzi mangabe kuwukuthi ngithatha isinqumo esinye esibheke eceleni. Ngithi mina no, angizivumi lesinqumo, angeke ngibabulale abazali bami. Bathi hayi bo, wena usukhohlweni ukuthi i-DNA yakho ila, amanzi lesagezayo ngawo iy'nyawo ala umntwana wala. Ngithi mina ngingamane ngichithe lowo manzi, angeke ngibulale abazali bami. Angisho futhi bafethu ngihambe, ngithe nje ngiyiphathina phakathi nendlela imoto ivelana ibe nenkinga, imoto icime. Ngithi soze ngabuyela emuva, ayi ngehlike. Yazi wehlike ungazi ukuthi akuna-network lo khona, awazi ukuthi uzothola kuphi usizo, awazi ukuthi uzokwenza njani. Vele kusamele uhambe amakhilomitha 100 kilometers before uthole usizo. Kuyacaca ukuthi usizo usho ukuthi alukho. Hey bafethu, ngaze ngayikhahlela imoto, ngayishaya, ngathi ngiyayidumisa imoto, iyaqala manje futhi iyahamba. Ngihamba manje ngibheke ekhaya, ngibuyele emuva. Ngicela ukuntshela ukuthi ngihambe ngibuyele emuva, ngifike ekhaya. Mengifike ekhaya ngilale, oma bayangibuza uhambe kanjani kwi-trip yakho, khona ngitshela ukuthi hayi ngiye etripini ngiyogumba imuthi kuphi ngale kwebhodi. Uhambe kanjani? Ngisakhathele ukuthi ngithi ukuphumula kancane sizobuye sikhulume. Ake ngempela bafethu ngilale ebusuku, abukho ubuthongo, akulaleki. It's a decision ukuthi kumele ngingene endumbeni kusasa ngishise kwasani esesigodlweni. Bafethu, into engizoyithini-ke le, ngeke ngihambe ngiye emasontweni ngiyothandazelwa. Angiba-trust labantu, I don't even trust labantu basey'nkonzweni, angitrust kwasani. Bafethu, ngisho ukuthi yabona la, this is a personal decision. I have to destroy everything ebhekene nomngoma enginayo la, and ngithandaze uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu asize mina, angisindise mina qobo lwami. Ngicela ukuntshela ukuthi ngishise kwasani yobungoma, ngithandaze ngithi uNkulunkulu siza mina kwamanzi lawa lapha endaweni ezobumnyama, amanzi einyawo zami akachitheke, akuphele ngawo. Ngiyaphuma ngiyaqashula kulobu umnyama, and mangabe ngithi ngiyaqashula kulobu umnyama, kube khona into engathi iyambuleka kumina, engathi ngiqashule kwangempela, engathi ngiqashukile endleleni zobumnyama. So lokho ngilindele ukuthi something bad will happen, but ngiyathandaza, nothing bad happened, you understand. Ngiqaleke manje ngihambe ngiye emasontweni, ngiyabona imani ngifile ukuthi yabona le connection nale communication enginayo noNkulunkulu ayisiyo le khulunywa la. Laba bayikhulumela ngokwabo, you understand, bayikhonzela ngokwabo, bayiphilela ngokwabo. Akusiyo mina lento le engiyifilayo ngaphakathi. Ngiqaleke manje emphakathini, ngime emarenkini, ngime kuphi ey'tobhini. Sho sengishaya ama-open air manje, ngisho ukuthi ngaze ngasindiswa, wangisiza uJesu, wangophula, kade nginje kanje ngenza ukuthi, ngihlaba inkukhu phezu kwekhanda lomuntu, ngenza ukuthi, kodwa nje sengisindisiwe, ngiqashuliwe, ngiphumile emaketangini kaSathane kade ngibophe ngawo, engicindezele phansi. I'm sorry about that family. Engicindezele phansi in. Angisho mina ukuthi ubungoma bamadimoni or bumbi or busathane. Ngikhuluma mina ukuthi i-character kule story ibithini, i-character kule story. Ithi ngiyambonga uNkulunkulu in ashumayela afakaze ugele. Ngishumayele ngifakaze. Ake bakwethu, ngicela ukuntshela ukuthi ngagcine senginabalandeli khona lapha ema-taxi rank, abanye sebengilanda endlini. Kwaze kwadingakala ukuthi hayibo, nansi indaba ikhona ikhula, asiqasheni iclass manje esikoleni sikhuleke sithandaze ngamasonto, and during the week sama-home cells. Kube nalento la phakathi kumina ukuthi hayi man, isiphiwo sho ukuthi ngazalwa naso bekuyisona isiphiwo, it's just that bekade siqhamuke endaweni errong. Shuthi kahle isiphiwo nginaso ngoba naku sengiqashulile ngalanga ngene eJeswini, naku nalana eJeswini kuyenzakala, kuyavela amandla kaNkulunkulu ukuthi isiphiwo nginaso. Ngicela ukuntshela sisaqasha iklasi kanjalo, kube khona umzalwane oqhamuka nodaba lokuthi hayi nanka ama-site singahamba senze njani, sithole isite. Ngempela siyithole isite, sifake itende,
siyathandaza la, siyakhuleka, size sifike kwi-stage la abazalwane benikela sesihlanganisa imali manje ukuthi akwakhiwe isonto-ke manje. Akwakhiwe isonto sikwazi ukukhonza kahle endlini kaNkulunkulu. Lakhiwe-ke isonto ngempela. Kuthi ngelinye ilanga ngilele, ngiphuphe amanzi. Yakhumbula amanzi lesageza ngawo iy'nyawo, ngiphuphe engathi kunomuntu owanyakazisayo la manzi. Uyanyakazisa ngize ngishawe isiyezi, ngize ngiwe. Ake bafethu ngivuke ngithandaze, fire. Ayi, ngibuyele-ke esontweni lami. Ngisho isonto lami manje sengumfundisi phela. You understand, umfundisikazi. Ngiyabuyela esontweni lami. Abazalwane manje baqale manje bahlaphazeke, Nkosi yami. Hawu, kanti sengenzeni bakithi? I've rebuilt myself. You understand? Ngenza ngalandela ubizo enginalo. Mina ngangihamba nje ngiyoyifakazela ukuthi ngisizakale kuphi. Ngabona abantu sebengilandela. Ngangaqondile ukuthi ngakhe isonto. Guess what-ke? Ebusuku ngiphinde ngiwaphuphe lamanzi. Angitshela ukuthi wena umntwana wethu, ithina esikushintshisile nje i-profession, sakususa ngala, sakisa ngala, kodwa still usawumntwana wethu, usacontrolwa yithina. Iwona lamanzi akho, le DNA yakho lela ekuyiyona ekulethela labo bantu lawo. Lamanzi alana sakutshela ukuthi once ungenile laphayana akusekho ukubuyela emuva. Akusekho ukuchitheka kwamanzi. So-ke manje kuyomela ukuthi ubuye ukuze isonto lakho liqhubeke likhule. Akukho lo yakhona singakasho ukuthi thina sesiqedile ngawe. Ake bakwethu, ake ningitshele uyimina ungenze njani. Ake nikhomente ningitshele ukuthi uyimina ungaphuma kanjani kulolu daba. Kuphunywa kanjani kulolu daba, uthola ukuthi imibuso thizeni iyona ekucontrolayo, ikushintshisa ama-departments, ikuyise kule department, iyazi ukuthi nakhona uzofika usebenze ufaka umfutho uye nakwenye department. Ake ningitshele ukuthi nina nuwumina beningenze njani niyithole nisenkingeni efana nale nkinga engikuyona. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Ni like, ni comment, ni share. Siyanthanda kakhulu.